Emakhosini ngiyabingelela amakhosi umtshalo okhulumayo. Hamba nomkhulukazi Molo njengejwayele amakhosi amakhulu. Sanibona mkhulu njani? Siyaphila siyabingelela nonke lapho komabonakude ko-TikTok nako-Kaitan TV sanibingelela ngandledlozi. Sijabule ukuba khona. Mkhulu, ngikuphethele eminye imibuzo ngoba izolo uyangibalekela. So manje ngizochubeka nemibuzo yami. Ngibone nekhole yakho ukuthi ayimkhulu asesenzele iklasi. Ngathi usindile isithunya nomoya nangeBhayibheli. Waze wakhala wathi nemkhulu yindaba manje wagijima kanje. Ngesimo abantu vele ababuza imibuzo abanye kodwa ukuthi bengaphili kodwa kulungile. Ayikho mningi namhlanje. Ayikho mningi namhlanje. Yazi mkhulu izolo sesiphumile kuyakhuluma ngo-Amos 3:3. Ngiyacabanga ukuthi uma ngaphinde ungichazele kahle ingane zedlozi nayo zilizwe lelizwe ukuthi wawukhuluma uthini ngalo mkhulu. Kwakuyini lapho? Hayi mkhulu izolo masiceda ividiyo ngoba phela Amos, right. Basically, ngangithe by lo verse 3:3. Mobile verse is in no two people can walk together unless they agree. Abekho abantu abangahamba bobabili bengavumelelani. Ngizama ukuthini? Uyalithanda idlozi kodwa ufuna ukulenzela imbuzi. Uyamthanda uNkulunkulu. According to wena uyafuna ukusebenzela uNkulunkulu. Ngibeka nje baningi abafuna ukusebenzela uNkulunkulu. Kodwa akekho ufuna umngane kaNkulunkulu. Baningi abafuna ukusebenzela uNkulunkulu. Ngisho ukuthi baningi abazibiza ingane zaNkulunkulu, baningi abakholwa uNkulunkulu, kodwa bafuni ukuthi babe umngane kaNkulunkulu. Ukukholwa uNkulunkulu is immaterial. Akubalekile ngoba ukukholwa uNkulunkulu akuhlukile nabantu umuntu wesilisa akholwa ukuthi uyintombazane, afaka ama-hormones nayo yonke into. Kodwa mase shonile wangcatshwa ama-archaeologists ayafika lapha athi ithambo lomuntu wesilisa leli. It's not about belief. Believing that you're a man or woman is immaterial. So ukukholwa uNkulunkulu has nothing to do with you being his friend. So Amos 3:3 says, no two people can walk together unless they agree. Njengoba uhlupheka, you've made an agreement nenhlupheko yakho. Njengoba uhlupheka, you've made an agreement to be lazy or uhlala ungezilutho. Ngoba uhlushwa imali abantu abadala, you've made an agreement with nothingness ukuthi you're not going to do anything. And our spirits azohamba according to your behavior. So Amos 3:3 uthi no two men can walk together unless they agree, because wonke umuntu ufuna ukusebenzela uNkulunkulu kodwa yeke umuntu ufuna umngane wakhe. Wonke umuntu ufuna ukugqoka ibhayi ahamba emanzini kodwa akafuni ukuhlaba imbuzi edlozi, akafuni ukusha amagobongo, akafuni ukulapha, akafuni ukuthola isikhathi eziningi le moya engibethe ime kanjani, akafuni ukuthatha ifoni afone abuze umkhulu ume kanjani, kodwa akaphulaza kakhulu akafuni ukukhipha le mali le ekhukhwini. Listen here, imali lapha ekhukhwini yakho akuyona yakho. Nofana ngikusho lokho, akuyona yakho leyo mali. Lapha engidala ngizoza kumina leyo mali e-KFC iphethe lapha eyami Nkosi yami. Yebo, because I have worked for it. So Amos 3:3 says, no two people can walk together unless they agree. Simply meaning, we want things. We go to church as church goers, but you're not going there. You are going there just to be looked at, how pretty you look and how well do you sing. And it's immaterial. You believe in something. When works without belief is not in void. Ukukholwa ngaphandle komsebenzi useless. Anyakuzwa mkhulu. Mkhulu ke ngifuna ukwazi ukuthi mawuthi if you don't know God or idlozi you're in trouble. Usho ukuthini mkhulu? If you don't know God or idlozi you're in trouble because one, knowing, let me say, if you do not know God or idlozi you're in trouble because you need to understand who's God. Yes. One, ababulali bakhethe uNkulunkulu esinzoma wabo. Two, abathakathi bakhethe uNkulunkulu. Nobuthakathi bakhethe uNkulunkulu. Nenhlupheko ikhethe uNkulunkulu. Nokufa ikhethe uNkulunkulu. Yonke evil ongayicabanga emhlabeni ikhethe uNkulunkulu. The good God, uNkulunkulu lo good, created yonke evil emhlabeni. Uthi
all things were created by me and for me. That's why it says all things work together for good. But let me not digress. uNkulunkulu kufanele understand ukuthi njengoba created ubuthakathi noma mhlawumbe create i-witchcraft, create ukuthandaza, create yonke into. He does not use everything. He has witchcraft, but he does not use it. Ayiseyavuka amakhosi. Uyangizwa? So wabakho ukuthatha uNkulunkulu ubukhunkuni kodwa akusebenzisi. You need to understand umuntu okholayo ukuthi why should he have zonke lezi zinto lezi kodwa bejipsa angasebenzisi. Usebenzisa kunjani? Akazisebenzisa uNkulunkulu kodwa futhi uyazisebenzisa. uNkulunkulu ezophanisha umuntu ngiyazi ehle nezulwini ezilapha. Uzosebenzisa lo mthakathi ophezulu ubuthakathi abakha yena. That's why I'm saying it's important to understand and nokwazi uNkulunkulu nedlozi with how it operates. Ngenze example yokuthi bonke ububi bakhiwe uNkulunkulu, bonke ubuhle bakhiwe uNkulunkulu. Lo bubi lokubakheleni and why wena engafuni ungene kubuthakathi and why wena engafuni ubulala, why wena engafuni ukuthi uskime abantu, but ucreative is there. What is the reason? Knowing the secret place of the Most High. Understand that those in gain understanding above all things, because knowing is not good enough. Yes. Ngiyakuzwa mkhulu, ngakuzwa nje kahle futhi. Alright mkhulu, ngifuna ukwazi ukuthi mawuthi izolo uye wathi kumfundiso yakho izwi lenkosi lapho elifika khona lithi ask and you shall be given does not apply to everyone. Ngifisa ukuthi uchazele nengane zedlozi nazisadide engazi kahle ukuthi nazo ziyadideka manje kanje. Nakithi ngizwe imfundiso esho njalo nje mkhulu, ngicela ukuthi bachazele nawe ukuthi kusho ukuthini. Let's ask and shall be given unto you. Yes. No, ngizokhuluma ngembhalo lapha eBhayibhelini. Kubhaliwe lapha kuthiwa necela uzonikwa. Now, leso statement eseBhayibhelini sicela uzonikwa. It's not for wonke umuntu. It can't be for wonke umuntu. Because kukhona imisebenzi ethiwa emhlabeni. We apply noma uyibheke kodwa we apply yonke. Uthola umsebenzi we-truck, uthola qualification ayivume. Uthola umsebenzi lapha wadokotela, qualification ayivume. Are you qualified for asking lezo zinto lezo? Or qualified into izithole? So the Bible says asking you shall receive. It's not for everyone. It's not even for the person that believes. It's about the people who are in the center of the will of God. Abantu abakwi-center yentando yaNkulunkulu. Ufika kanjani le center yentando yaNkulunkulu? Umbuze how many fasting days do you have in your spiritual account? How many prayerful days do you have in your spiritual account? How many tears do you have in God's glass or vase that you shed in prayer? Zingaki inyembezi ozikhiphe ukhuleka. Ususpend isikhathi singana namadola. So the reason ngithi hayi wonke umuntu njengoba kuthiwa cela uzonikwa. Lo statement asonsa wonke umuntu. Are you qualified? Are they speaking to you in the Bible? And for you to be qualified, what have you done? Credit. What is the spiritual credit? Yes. It was what you love them to be Kubalulekile. Alright, mkhulu. Mkhulu, ngizobuza ukuthi kungani mkhulu kubalulekile ukuthola umelaphi oneso likamoya, ophiwe iso likamoya, okwaziyo ukubona kwela moya ongacageli ukuthi yazi ngicagela ukuthi ngicagela ukuthi ubaleka kangakanani ukuthola umelaphi okwaziyo ukubona kwela moya. Uyazi ngaphambi singene lapho ngikhumbuza intombazane ethe mkhulu kanti ungikhulekela ubona ukuthi isithunywa samadlile nemoya le emhlophe kwama-universal spirit ukuyithunya nengilosi ayijabulile. Ukusho kanjani lokho uNkulunkulu kumina ngibe nginama-Range Rover nemizi nayo yonke into bengibusisa. Ngicela understand lo ngane zedlozi ukuthi uNkulunkulu ukubusisile akusho ukuthi uyakuthanda. Ukuthi uNkulunkulu ukubusisile akusho ukuthi umngani wakhe. Yindaba ngoba uNkulunkulu uyavumela ukuthi kunethe kumuntu ohluphekayo, oyisigwili, owumbulali, onamanga, oyisela. When he releases imvula, ublessa wonke umuntu aleyo mvula. So i-blessing is not good enough ukuthi ubhale umali ukuthi uNkulunkulu uyangithanda because I am blessed. Even worse,
Uma unemali kakhulu lithi iBhayibheli kunzima kakhulu for umuntu onemali ukuthi angene ezulwini kunokuthi ingene ikameli kwimbobo yenaliti. Awungizwa. Lithi kunzima kakhulu for umuntu onemali ukuthi angene ezulwini then ikameli kulingene imbobo yenaliti. So ukubusiseka is not enough to measure ukuthi uNkulunkulu is your friend or he loves you. Uma ufuna ukumeasureisha ukuthi uNkulunkulu he loves you or your friends, asiqale ngalo mthetho. Uthi uNkulunkulu thanda isitha sakho. Angiphinde futhi. Uthanda isitha sakho, not your friend. Thanda isitha sakho njengoba uzithanda wena. Uthi love your enemies. Umbuzo ke, when last did you give your enemies money? When last did you bless your enemy? Kodwa ufuna uNkulunkulu akublesse ngemali, usuphule leyo mthetho nje kuqala. Ingakho ngithe ukuba ingaya uNkulunkulu has nothing to do ngokukholwa. That's why I said there are people who believe they are women while they are men. When they die, ungene emgodini ukhiphe ithambo, uthi ithola ithambo lendoda. Kodwa liphila la ebaza umuntu esimame efaka ama-hormones. So belief is immaterial. So masibuyela back uthi ne it's not enough ukuthi uyingane kaNkulunkulu ube nokuthi ngoba unginika imali wakunika lokhu nempilo uyangithanda. No, sometimes unginika lokho ngoba uyakutest. Because every car ethengwe egarage bayitest. Wena usene kwaphila abantu abanika isinkwa, cha umnike isinkwa usungasifuni ususuthi. When angeke ngibuze umbuzo lapha ekhaya, awungihlala nje ngiyanibuza nje ekhaya, when last did the poor smile because of you? Bagcine nini abahluphekile bajabule ngenxa yakho ngokufika kwakho? Ngoba lithi iBhayibheli, I was hungry, you gave me food. I was thirsty, you gave me drink, not water. You gave me drink. I was in prison, you visited me. Umuntu in prison umuntu osecaleni. So uNkulunkulu uhambiselana yonke into wena oyihlulelayo. Yingakho ethi nethanda izitha zakho njengoba uzithanda wena. Thanda abanye abantu uzithanda wena nezitha, thanda izitha zakho. Kodwa wena ngibuze ne ugcine nini ubusisisa sakho? What's next? 500 rand. So uqualify kanjani uba ingane kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu umngane wakho? Ungalandela amalozi wakhe. You wasting your time. Credit nakho. Angibuyele lapha na. Ungibuzise ne kade ungibuza manje ukuthi kubaleka kangani ukuthi umuntu abe nomelaphi oneliso lamoya. Ingoba sengilapha ingane eziningi la ilanga ngizedluza. Once one lento leBhayibheli usengozini. La leBhayibheli khona bakomalume ngala nabakababa. Komalume yababa. Kule nhlangothi zombili. La kukhona isipho esikhanya esimhlophe nesimnyama. Cha uthini? Sengilapha ingane eziningi. Ngithothi nezinye izithwalo. Zedlozi. Abanye ngala abanengilosi uthole ingane ihlushe idlozi mase usubheka. Nginengane nje la kade ngiyilapha. Mase ngiyilapha. Ngesikhathi fanele kuyiwe ezibeni, ngiyibheka le ndaba ngithothi ne inyoka kube ezibeni. Ifuna umbulala. Kwakulotshiwe ukuthi ne kulo efuna amandla kuqala. Wabhala ukuthi ne umuntu ozolanda amandla la uzofela la. And bonke kade befaka njalo. And sithola lokho ngoba siqeda khiba abantu. Sayithola imfihlo lenhlathi ayizi kahle. Ngineyingane la. Ethi mkhulu ungitshela ukuthi ne lento evela ezibeni engathi inyoka eyumuntu esimame nenyoka ekhanda abanye bathi umadusa. Iyangibiza uthi yimbi yakababa ngingayi kuyona. Kwafika ugogo omkhulu ephumolwandle wathi ne wena wawuthwele eqala. Wawucisha izibani zabantu ubulala. Uqinisile ukazimuvu. Musukwenza okwenzile. Lelanda ngazedluza. Sizolungisa izinto esazenza before. Uma ungaqaphelile uthola amakhosi umnika yonke into yakini. Right sakuningi yakini kodwa wakini okunye wakubulala umsamo. Okunye wakini kuyingozi mina kuwena. Faka kwazi uthola idlozi elimhlophe. Hayi ngoba khona ukhona akunike yona. Yindlela ozale ingane. Nginengane la ezimkhulu. Sengilungise yonke into.